Ukushabalala koqhawe lami ungathi kuyithuba elihle kangakanani ekutheni uMaskandi ukwazi ukukhula ngendlela efanele ukhule ngayo ngempela. Mfethu lento yoqhawe lami ubulele kakhulu umculo. Ngoba lento kufuneka nje igiba siphele. Mhla kwaphela igiba kuzosala abantu basaphutha umculo ngendlela efanele. Ngoba kunzima ukuthi ngijabulela ukugada kanti ngigqoka iskipa yes. Kunzima ukuthi ngijabulela ukugada kanti ngigqoka iskipa sikaMthandeni. Yes. Kunzima ukuthi ngijabulela ukugada kanti ngigqoka iskipa semfeze emnyama. April la kwi-Mother of All Maskandi Festival ekhuluma vele izinto ezithize kodwa azange atrenda losikhathi leso. Ukusho ukuthi insizwa nje le ubaba onembono nje ethe ukuqina neyenza inike ama debate ukuthi abantu bekhuluma. Sabe sanibekela into Fastword TV le beka inkulumo uGadla Xumalo lapho ekhuluma khona indaba yoqhawe, indaba yezikipa nani. Indaba yoqhawe ke wayengakalithathi iside ke lapha uselithathile ke manje iside asazi noma usafile lesemoyini uthi indaba yoqhawe ayiphele ngoba iyababulala bona njengabanye abaculi ngoba manje umuntu uthanda umuntu noma engasenzi ke kahle. Enye into ke ngizoyisho ke inkulumo yaba uGadla ukuthi yena uqinisile ngokwakhe uma ethi yena uyabheda indaba ukuthi koqhawe lapha nezikipa. One of the reason he to bet is simple ukuthi yena akumbenefit direct lokho kubenefit abanye abantu. So angeke vele ancome into engamsebenzeli, into engamsizi ngalutho. So angeke akwenze lokho. Yilokho abantu abamele bekunderstand and abantu beunderstand neposition akuyona ukuthi ukhuluma from what position. Ukhuluma from position ukuthi lento yena ayimbenefit in any way. Ezinye zezizathu lezo ke engantshela zona. Lento yezikipa yayisiningi ngesikhathi soMtshengiseni. Before uMtshengiseni adlule bese zikhona izikipa ongamakhalas athize. Bese ziningana. So yasibaningi kakhulu ke ngikaze ukhuzana noMthandeni wathi nje Hlifi kwathi sathi amakhalas ukuthi uzoba kanjani. Abantu abayenza loo nto leyo kwakuyindlela yokukhombisa uthando abanalo nalawo baculi lapho. But akusho ukuthi abawu-enjoy umusic wamanye ama-artist. They do enjoy. Bayasho nje abanye abantu ukuthi mina ngithanda igcokama, cheme uDede noMzukulu, cheme uDede noSminoff. Bayabenefit labo bantu lapho. Still basabathanda. Kodwa nje inkinga ngibona ukuthi qama kuthiwa lo muntu lo umculo osexawe neqhawe lakhe ilapho ufike kubhede khona. Bahospitalana ke iyinkinga nokulo kwabantu. Ileyo nje inkinga. So into mayengakubenefit uma umuntu abantu kumele beunderstand vele uzoyixeka vele uzokhalaza ngayo cause ayikusizi ngalutho. Ilokho abantu kumele beunderstand, ilokho abantu kumele bekuvuma ukuthi yena vele uma umuntu into ingahambelani nawe ingakuzuzisi at any given time leyo nto leyo uzobona ukuthi iyabheda ngayo yonke indlela. So amanye amaphuzu abantu bawabeka ukuthi izinto bayi-experience bayibone bayihlonze ukuthi nawo lento le ayihambelani nami kahle. Ama-artist amaningi vele anabalandeli abastreamayo specifically online. Thola umuntu uzohlala ustreama nje umculo othize ngoba uyamthanda. Lo muntu uzomsola yini because idatha lakhe, ifoni yakhe, ibhetri lakhe. Uzomsola ukuthi yena udecide ukuthi mina ngizophusha abantu. Angeke uzomsola because as a consumer wena mthengi wena obona ukuthi iproduct engifanele ile. As much as nabanye abaculi beyideserve isupport kodwa nje umuntu osuke ethenga eyibhayi uyena obona ukuthi imali yakhe ke uzoyispenda ke kanjani. Yilokho sifuna ukuveza njengamanje ke maningi amavideo la asazovela khona la kule channel yeni iFastword TV. Nisalahle sizodibana ngokuzayo.